Sibingelele kubinakubi la kufinyeka khona lo mbukiso. Sithemba ukuthi-ke nizo-subscribe njengenjwayelo bafowethu. Sithanda ukuthi-ke congratulations kwinsizwa lapha uSkinkili ezakhela udumo lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Esiyazi kakhulu ngokumemeza futhi promote iy'ngoma zabaculi abaningi bakamaskandi. Yena-ke lapha uSkinkili osevele wavuka njengemoto enhle laphana, enhle kakhulu yakwa VW. Lezi ndaba-ke zivele namhlanje ekhasini lakhe lika Facebook. Kanti-ke ungakhona ukumlandela laphayana ubhale ukuthi Skinkili, ukwazi ukuthi umfollowe, ikhule i-following yakhe, aqhubeke futhi nokusilethela i-content enhle nemnandi kakhulu. Ngakho-ke sonke sithi-ke sithi nje congratulations Skinkili, kuhle kuyancomeka. Siyakubongela mfowethu. Injalo-ke mzwakwethu ekade siniphathele zona namhlanje. Siyacela ukuthi-ke ni-subscribe, ni-like, ni-comment ukuze sizohlala siwumndeni, sinethulele futhi i-content eniyithandayo ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu, sihlangane kwi-video elandelayo.